Sanibonani, inibingelele ngokhathini. Niyabona yini ukuthi kudala kwakungcono kunamanje? Ya ngiyazi ukuthi omunye umuntu angagcinanisa amakhala ashaya isilungu asho ngendlela asho ngayo ukuthi hey kwakubheda kudala kumnandi manje ngoba vele le nhlobo le ethatheke kakhulu ecolonized kakhulu yama-coconut elahla izinto zayo ilandela izinto zabantu ihlezi ivele izokhuluma isilungu igcinanisa amakhala ibone ngathi isikhathi samanje is far better than isikhathi sakuqala kanti kudinga umuntu ohlakaniphile kahle kahle. It takes a wise person to understand ukuthi impilo yakudala yayingcono. Ake sikuyeke lento ukuthi masikhuluma ngempilo yakudala njalo sifaka amabhunu, sifaka ubandlululo, sifaka ukuthi khona ubani abasikhipha kubandlululo. Cha, siziyeke eceleni lezo zinto singacashi ngazo. Ake ngibuze, niyabona manje ukuthi maningi ama-case lapho kukhulunywa khona ukuthi indoda ishaye umuntu wesifazane, indoda ibulele umuntu wesifazane or uboyfriend ubulele ugirlfriend. Uyabona ukuthi ziyanda lezo zinto eziningi. Uyabona ukuthi maningi ama-case lapho kutholakala khona endlini ka-boyfriend ngesidumbu sa-girlfriend. Uyabona ukuthi iningi iy'khathi lapho khona kuthiwa umuntu wesifazane uphumele obala uthiwa kwareshwa ubani or nama-case ukuthi umuntu ureshiwe. Niyabona ukuthi ayanda amaningi. Yazi ukuthi kuthatha umuntu ocabangisisa kahle ukuthi abone ukuthi lokho kunokwenza nokushintsha kwabantu izinto zabo. Back then abantu besakholelwa emasikweni abo bengakaphenduki ama-coconut, bengakaziboni bengcono kunamasiko abo, bengakaziboni bengcono kunedlozi labo. Ngisho back then abantu besahlonipha idlozi, ngisho ngalesikhathi abantu besagcina isiko, ngisho ngalesikhathi abantu besakholelwa ey'ntweni zabo ey'mpandeni zabo, bengakathathwa izinto zezizwe banamathele kuzona bakhohlwe ezabo. Ngoba kulula ukwenza umuntu omnyama akhohlwe into yakhe, anake into angayazi nokuthi isukaphi iyaphi imiyesaphi, kanti iwumdwebo wokumholela eweni azabone ngoba esephakathi eweni ukuthi kanti bengibizelwa la. Mina-ke angiyena-ke omunye walabo futhi ngiyathanda nokuthi babe khona nabanye abayibheka ngale ndlela engiyibheka ngayo into ukuthi thina bantu abamnyama le-Afrika besiwumgogodla we-Afrika. Thina abantu abamnyama le-Afrika besinamandla ukuthi impilo ihambe ngale ndlela yokuthi asisuzithola izinto ezifana emaphepheni nako-TV nakuphi nje ey'nkundleni zokuxhumana, asizuyithola izinto ezifana ney'gameko zokubulawa kwabantu besifazane, zokuhlukunyezwa kwabantwana. Back then noma bezenzeka lezi zinto but bekukhona indlela yokuziqondisa ne-punishment beyikhona and abantu bakuqala bebelalela mangabe kwenzeka i-punishment, umuntu ube-accepta i-punishment abe nokuhlumeleliseka kwesimilo. But njengamanje umuntu ungamfaka 10 times ejele aphinde abuye aphume ngaphandle enze leyo nto. Kodwa back then kusabusa, angisho ukuthi akubuyele back kubuse amakhosi. Ngizama ukwenza umzekelo ukuthi kukhona la silahle khona into, thina abantu abamnyama ithina esingalungisa lelizwe. Kodwa inkinga abanye bethu sebazibona bemhlophe, sebebona ukuthi idlozi idimoni, sebebona ukuthi usiko idimoni. Yazi ngalezikhathi zamasiko lalingekho iphara, zingakabi khona yonke lezi iy'nkolo oqhibukhowe, lezi iy'nkolo lezi ezoqhibukhowe ezilahlisa abantu amasiko, ngisho lezi ezithi mazishumayela zithi ungayi kuma-traditional healers. Yazi kusho ubani ukuthi ungayi ku-traditional healer? Kusho umfundisi wakho omile phambi kwakho
oqale enyangeni wayogquma waphalaza wagcaba iy'nhlanga zokuthi mefike emaphambukweni ebandleni enishumayeza nimuzwe nimthande, ukuthi mengabe elapha enkonzweni esefaka ama-kick and bobos akhe nesudi yakhe emkalayo, ibhuluku elincane lemkalayo necathulo ecije ikhala, athi mekhuluma kuze kufise ngathi ngingasuka niyomsula ngey'duku umjuluko. Ngikhuluma ukuthi lo muntu okutshela ukuthi ungayi kuma-traditional healers, lo muntu okutshela ukuthi lahla amasiko akho, yena before abe lapho phambi kwenu ukuze nimuzwe mekhuluma uqale kuyona inyanga. Okubuhlungu ngani yiloko eningakwazi ushumayela kangaka, nina niyakhala, uyanithinta, niyabhuquza phansi, niyawa. Imisebenzi yenyanga yonke leyo. Ninikela kangaka nje emasontweni, ninikele ngabo 200, abanye ngo 1500, uthothi unikela ngo 1500 nje, kodwa kwakho kuneconsi endlini. Unjalo mawulala makunetha uyabikelwa, uvuka ubeka indisho ukhongozele, kodwa no 1500 onikela ngawo kumfundisi. Lo mfundisi okushumayeza ukuthi ungayi enyangeni, ungawenzi amasiko, ungahlabi imbuzi, ungashisa impepho, kholwa uNkulunkulu. Yena lo okutshela kholwa uNkulunkulu, kodwa yena uney'ngcabo lemzimbeni, yena ucabile, uney'nhlanga. Abanye balenga amabhodlela la ngaphansi kwalamasudi abagqokile, kodwa wena uzokutshela ukuthi ungayi emsamo wakini uyoshisa impepho, ungakhulumi nedlozi lakini amadimoni. Niyabona-ke kuleso sikhathi ukuthi sokuthi nekuthiwa ningakhulumi nedlozi lakini, ningashisi impepho, amadimoni edlozi. Niyabona ukuthi izinto zanakala kanjani? Niyabona ukuthi izinto ziphuma kanjani esandleni? Sekunemizi ephelile, yaphela nya kuloko ekuthiwa hayi kuyathandaza, uNkulunkulu uzophendula. uNkulunkulu uzophendula, angiphiki, kodwa uNkulunkulu usiza oyisizayo. Uma wena uzolalela enye indoda egqoka ama-kick and bobosa ithi ungayi emsamo wakho, ungashisa impepho, ungakhulumi namadimoni, uyabona yini umphumela wakhona ukwenzekani? Izwe linjena nje kunalama-rape, even amanye ama-rape noma fake amacala akhona, kodwa kusakhomba kona ukuthi khona lento eqashukile kuthina abantu abamnyama esilahlile. Njengoba kushintshile from lesa sikhathi sakudala, yazi kudala babelandela amasiko laba bantu, babehlonipha idlozi laba bantu. Ngisho ingane izelwe babe-introduce edlozini laba bantu, bayenzele izinto ngesintu. Lezi esebashintshiswa abanye bazo baphenduka lento enithi ama-model C, bathi mabeshintshiswa zona kancane kancane yashintsha impilo. Isilwane sakhandeka kumuntu, ngoba manje umuntu akasasabi isilwane mehamba, usaba omunye umuntu. Uvalo uhamba wedwa, lukushaya makuqhamuka umuntu ukuthi engabe uzongenzani, engabe ucabangani. Uma ubona igroup yabantu, especially uzobona abantu mhlawumbe abesilisa, angisho naroba ibona kwazi ukuba nama-powers okwenza into. Ubona abantu besilisa, into oyicabangayo ukuthi engabe njengoba ngikulesi sigodi engihamba kusona ngizohlangana nabo, bazongenzani, ukuthi uhlangana nabo ubabhekile, ubagadile, nigadene kahle kahle, isilwane sikumuntu. Yonke lento yayiless ngalesikhathi abantu besaphila namadlozi, benganyelwa amadlozi abo. Noma ngabe kuthiwa uyi-understand lento yami, ubuye ukhumbule ukuthi ngithe kuthatha umuntu ohlakaniphile nokucabangisisa kahle ukuthi ayizwe lento engiyishoyo nokuthi ayi-understand. So fanele ucabange, ngeke before kube khona into oyikhulumayo ngale nkulumo engisho ukuthi ngithe kuthatha umuntu ohlakaniphile nokucabangisisa kahle ukuzwa inkulumo yami. Babungekho lobudlwembe obungaka ngalesikhathi abantu bengakabizi amadlozi ngamadimoni, bengakajikeli ama-families abo ngokuthi asithile phambi kwamehlo abo, asehlukene umzimba nomphefumulo, sebewabiza ngamadimoni. Utshelwa umuntu ukuthi ungashumayeli, ungakhonzi amadlozi akho, amadimoni. Akutshela ukuthi khonza uJesu,
akutshena ukuthi eBhayibhelini kuthiwa ngokukaJohane, eBhayibhelini kuthiwa ngokukaPaul. Naleli iBhayibheli alikaze lisho ukuthi ngokukaMavundla, alikaze lisho ukuthi ngokukaMkhize, alikaze lisho ukuthi ngokukaMvubu. Kukunikani konke lokho? Asikuyeke-ke lokho okwangelinye ilanga. Engikubona ukuthi labo John nabo Paul nabo bani nabo Shadrach or Meshach akutshela ngabo ukuthi ngokwabo umbhalo uthi basaphila yini bona? Bonke laba bantu ababehleli noJesu laphana, ngoba kuthiwa phela la bantu abadwetshiwe bahleli noJesu, bonke la bantu abahleli noJesu laphaya ekuthiwa abafundi bakaJesu basaphila yini bona, ukuthi lowo muntu oshumayela bona angazokutshela ukuthi wena lahla idlozi lakho amadimoni, ukhuluma ngabantu asebafa, abantu abafa sebafa. Yena-ke la kutshela ngabo John noJohane nabo Paul basaphila yini bona, la kutshela ngabo. Angithi njengoba ebasathe uyashumayela athi don't go to traditional healers, ebasathe uyashumayela don't go to sangomas, ebasathe uyashumayela don't use muthi. Kunginikani kwawena lokho emqondweni ngalowo muntu? Okusho ukuthi kahle kahle nina nisa-colonized, nina abantu abakholelwa kulabo bantu abanishumayeza, nisa-colonizekile. Umuntu ukutshela ukuthi ungayenzi lento so that yena ezoyenza kahle, just like the way abelungu ababonisa umuntu omnyama ukuthi udinga kakhulu isibuko kunenkomo, bamnika isibuko bathi sibukela, base bethatha inkomo, njengoba namhlanje inkomo sithenga kubona. Okusho ukuthi nathi sizidayisa thina, sizenza ngalesilungu senithi vulnerable, nesizidayisa thina, sizenza sibe ntekenteke thina. Umuntu uyakuhambela yena enyangeni, anishumayeze nize nikhale, ninikele kube nje athi ngesandla niwe nibhuquze kuze kuvele ama-underwear, kwabanye kuvela amakiwi. Yonke lento kwenza umuntu obuya enyangeni, kwenza umuntu mhlawumbe obuya koSwazini la mongasuthi manje akhumula ishethi lakhe, akafani uhlulwa neyimini. Mawusakhumula ishethi lakhe kungathi ubekwejwa ikati emzimbeni, kodwa ngizokutshela don't go to sangomas. Niyabona ukuthi lokuthi forget about ancestors, they are dead, they are gone, they are demons. Niyabona ukuthi ngokuhamba ngaleyo mpilo kwenzekani, noma ngaba niyiboni lento ngale ndlela engiyibona, kodwa iyona. Even after 100 years noma ngingasekho mina emhlabeni noyibona ukuthi iyona. Lama lokhuza lemshado echithe kanjalo kangaka, umuntu omnyama ubengadivorce, but sekukhona lamasonto amaningi anishumayeza ngokulahla amasiko, kuyadivorce. Sekukhona labefundisi laba abahamba bona inyanga bathi nina ningayihambi, abangafuni ukuthi niyobheka izinto zenu ukuthi konakelephi ngumuntu omnyama ukuze ngilungise. Ayanda amaphara, ayanda amaphara, agcwala wonke amadolobha amaphara. Konke lokho ngabe anikuboni ukuthi kunokukhuluma phakathi ukuthi khona lento esasiyenza kahle esesingasayenzi kahle? Kuwona lamaphara imajority yawo ibani? Ngaba melungu? Ngaba mandi? Cha, imajority yabo yilabantu abalahla usiko labo. Okuyibaphi labo bantu? Abantu abamnyama. Imajority yabantu abagcwele ejele ibaphi? Abantu abamnyama. Kwayikona ukuthi uzungena ejele uboshela icala ungalenzanga uzugwetshwe ngempela, ngoba bakhona abasejele ababoshela into abangazenzanga abagwetshwe ngempela. Yini le? Ukufulathelwa idlozi. Likufulathelelana idlozi ingoba nawe mhlawumbe usuqale wena walifulathela kuqala, lase lithi lona-ke okay ususiflathelile, ake sikukhombise-ke thina ukuthi masikufulathela kwenzekani. Lento yokuthi usukelwe umuntu wesifazane athi umreyphile agcine iwinile ngempela icase, ungamreyphanga, ke sikhuluma ungamreyphanga, sikuyeke laba abasuke bemreyphile, ungamreyphanga, ligcine likudlile icala. Do you think lapho idlozi lakho liperforma kahle? Do you think lapho wena wenza kahle edlozini lakho? Yezinye zezinto esingazinaka ukuthi kufanele siwuhloniphe kakhulu umsamo.
kufanele silihloniphe kakhulu idlozi, sikhohlwe laba abantu abalibiza ngedimoni. Ngoba into eyenzekayo kwanda lamasonto abo, kwanda amaphara, kwanda ukudliwa kwama-drugs, kwanda i-abuse or gender-based abuse, kwanda bona. Umuntu omnyama, indoda yangempela ibingamshaya umfazi. Umuntu omnyama, indoda yangempela iyayigcina usiko, ibishisa impepho, ikhulume nedlozi, ibingamshaya umfazi, ibingabahlukumeza abantwana. Bathi ngoba sekukhona lo phisi womqondo osuthathekile emqondweni wethu, sekunalesikhala sokuthi indoda isikwazi ukudlwengula ngisho umntwana wayo. Indoda isikwazi ukuthi ihlukumeze umuntu eyamthatha imthanda yamshada. Naloko uma ukubhekisisa kahle, uma ungabala imishado yesintu lapho khona umakoti ethelwe ngenyongo, elotsholiwe, wakhishelwe iy'nkomo, uyiqhathanise nale mishado ekuvele kuhlangane kufakwa n'iringi bashadiswe emasontweni. Yazi uma uqhathanisa amadivosi aleyo mshado, mancane kakhulu amadivosi emishado yesintu enenyongo phakathi, mancane kakhulu. Yebo akhona, mangithi mancane ngivuma ukuthi akhona, kodwa nakhona kusuke kukhona lento ezisuke zingalandelwanga emsamo kahle, impande zethu zikedlozini, noma umuntu angabheda athini, thina sabantu bedlozi, thina abantu abamnyama. Mincane le mshado, amadivosi ale mshado yesintu ekucaciwe kuyona, mancane uma waqhathanisa nale mshado ekuvele kuthiwa wena Eric uyamthanda uNonhle, okay, si-organize umshado, kufakwe iy'moto, amabhelundi, kushaya amahuti, kumise itende, fake iringi, kungabi khona unyongo, kungabi khona kucaca, kungabi khona kwaba abasazi nokuthi yini isigcawu. Leyo mshado iyona enamadivosi kakhulu. Leyo mshado iyona le enama-cases amaningi abantu ababulalana kuwona kulo ma-relationship anjalo. Kodwa lokho ngeke kuvunywe umuntu. Kodwa ngiyakusho, akunandaba ukuthi khona uzokuvuma noma ngeke uvuma, kodwa ngiyakusho ngoba kunjalo. Imizi ubona imishado ingasaqhubeki, usukwanda imingcwabo kunemishado, kwanda isibalo samaphara, kwanda isibalo sabantu abangena ejele abamnyama, imishado iyaphela. Konke kuzoloku kunakwa ukuthi it's because of the government that we have right now. Yebo kukhona ukungenxa kwakhe ugovernment lo, but nansi enye indaba, ezinye zezinto ezinhle seziyancipha because nathi emthonjeni wethu la sasicela khona asisaceli, la sasikhothama khona asisakhothami khona, sesibiza ngokuthi amadimoni. Siziblame kumthetho, siziblame kuhulumeni, siziblame ekutheni ayisuka umthetho wase-South Africa or umthetho wakuphi awusebenzi kahle, ngiboshwa kanjani ngekwenzanga ukuthi. Asisabheki ukuthi nathi emthonjeni wethu la fanele sithethe khona asisakwenzi lokho. Abaningi bethu abasakwenzi lokho, sebebeka amabhlukwe la ngezansi kwamaqhezu ezinqa, bakhuluma isilungu. Angeke uyoshisa impepho ukhuluma isilungu ilanguage engayona yakho. Angeke ungitshene ukuthi ungakhuluma nedlozi usishaya isilungu, noma mhlawumbe uthi uzokhuluma noNkulunkulu bakho, ngoba naleli gama lithi uNkulunkulu abantu ba-understand mhlawumbe uNkulunkulu umlungu. Nayo inkinga enye futhi, umuntu ashaya isilungu acele izinto, acele wena mshado, awuziceleli wena, ucelela abakhuluma isilungu. Wena ubuyele emsamo emadlozini, lungisa indaba yakho nedlozi umuntu omnyama, lungisa indaba yakho nomsamo, khohlwa izinto zezizwe, ngoba izwe kunjena nje malibhidlika kuthina abantu abamnyama ubokwazi libhidlika lonke ngoba ithina umgogodla walo. Kuyoze kugcine khona emazweni kaShaka ukuthi lo phathwa iy'nkonjane. Iy'nkonjane yilaba abasebenzisa
izinto ey'thile ukuthi bawele ulwandle beze la bazoqola lelisu bazoliqhwaga. Vele-ke imiqondo yabaningi sebeyiqhwagile. Yingakho-ke nje abantu sebebona izinto zabo ezomgogodla wabo ezibanika impumelelo nempilo sebezibona njengamadimoni. Ngithi singabantu abamnyama masiyeke ukuba ngolahlo kwakhe adume nokwezizwe angakwazi nokukwazi ukuthi kuyini.